Nasikhona sizokwenza isidume ngazo bafowethu. Namhlanje abanye babafowethu nabanye bodadewethu bawutholile umsebenzi bangapha bathola umsebenzi. Bawu100. Bafowethu imindeni e100 sukela namhlanje izokwazi ukuthi kukhona osekuzobapheka etafula. Imisebenzi ke lesiyenza siyenze egameni lokuthi imisebenzi ayikho eSouth Africa. Imisebenzi eSouth Africa ekhona miningi. Uma uhulumeni ehlele ema-office noma ehlele la hlala khona abese buke efonini athi imisebenzi ayikho akangasenzi kanjalo. Sina siyazi ukuthi imisebenzi ikhona. Ayikho ngoba kusho yena nothi uthi ayikho ngoba ingekho. Xa bikhona imisebenzi. Wow. eSpringfield la kuneyinkampani bafowethu eziproducer izinto eziserious kakhulu. And into ebuhlungu ukuthi kulezi zitolo esithenga kuzona oShoprite, oPick n Pay ungazibala zonke le zitolo ezinkulu. Lezo zitolo lezo iproduct yabo iqhamuka la kweSpringfield. So nathi sithuka isimanga mesingena inkampani inkampani siyabona ukuthi umsebenzi omningi kakhulu. So manje into esesidecide ukuthi siyenzeke thina njengelapho ukuthi zonke lezi inkampani ezila ngesihamba eSpringfield ziningi indawo esisaziya kuzona. Zonke lezi inkampani leziqasha ama foreigners. So siyawakhipha wonke lawo ama foreigner sireplace ngabantu bakithi. Immediately nje mesifika enkampanini abantu sibashiya sebengenile senze sure ukuthi bayenze interview umqashi sishiya vele sebaqashile abantu. Asigcini ke lapho siyabheka nokuthi umqashi njengoba bebathatha abantu nje kufanele ukuthi comply nemithetho yakaleli. Because asifuni ukuthi kusasa silandele ama complaints abantu sesibashile enkampanini umuntu useya complain ukuthi imali engiyiholayo angikho happy ngayo. Ngosuku mhlawumbe bangikholelwe 150 or 1 bani. Zonke ke lezo zinto lezo sayilungisa njengelapho sidila nayo yonke compliance. Asivele sithathe le umsebenzi simshiye enkampanini but we make sure ukuthi i-compliance siyishiya ikwi-level efanele ngabe kuyona. Bese ke mina njengofela emntwini ngingena la umqashi uma ngaba enenkinga nabasebenzi benenkinga ebedinga isandla sithi ukuxoxa nabantu. So ngingena lapho mina ngwangumshovu wenkani kwabanenkani. So bakhona ofakazi bafowethu ilakho ingena la ekusizeni kuloku okudinga abasebenzi. Mina ngingena la ekuthana nomqashi menenkinga. Ngiyakwazi ukungena naye bathroom sithi ukuxoxa naye sibuye seshintshe indlela yokukhuluma. Abese usisijesinto ngena kubo. Usisijesinto wematch ungena la ekuthaneni sisi siyabonga ukuthi usisusa inkunga emehlweni. Siyabonga ukuthi unyakazisa umhlaba unyakazisa isizwe. Siyabonga kakhulu bafowethu ushemba unyaza lube nathi siyabonga. Bye Betinho. Hayi ngiyanibingela impela nje futhi ke ngiyanamukela yabona. Injalo nje indaba. Uyabo impi ayikho yona kodwa sisayibekile. Kuyisholo yena ke lapha ufowethu lo uphakela umthakathi. Uthi ke cha sisayibekile nje sisayibekile. Injalo indaba. Uyabo impumelelo yezinto isuke kwesinye isikhathi isenkanini. Yabo ngoba kokunye uyobona ukuthi ke kwa constitution leyo phela lento ibhaliwe yabo asiphili manje ngathi sidlala i-generations noma sizodlala isimaya yabo noma kune dramatizeni manje ke i-script lesisiphila ngaso cha yabo sifaceana nezinto usuku nosuku yabo on a daily basis there are so many challenges that you are facing. So njengamanje inkinga esibhekene nayo kakhulu yabona mawuthatha umuntu wambeka kwipower uyayitshela lo muntu ukuthi njengoba umbeke lapha ngoba phela angeke sonke sibe seParliament yabo nayo le system createwa ukuthi ke kube nabantu thizeni abazoba ababhekeleli babanye abantu ukuze beba ababhekeleli babanye abantu kumele babavotele kanjani umuntu naye bese yazibeka lapho ukuthi engakwazi ukwenza lowo msebenzi ebese uyamhlula lowo msebenzi mase umhlula lowo msebenzi akasho instead uvelenze njani eloke zoze manje usebiza abanye abantu kwamanye amazwe ukuze ezokwazi ukuphinda voteleka abuyele kwipower. That's like into nje yabo abafuna ukuthi iqhubeke while abantu bakhala left and right ngendaba ye service delivery ke include yona imisebenzi le akade kuthiwa itholakala kodwa naba abantu baqashwa on sport.
abantu abaningi ngaba abantu abawu-100 imindeni eminingi ngaba sekuzokwazi ukuthi kube khona umuntu othumela imali ekhaya le kade kuthiwa hayi unemployment wara hey lana kanjani eNingizimu Afrika. Why you are setting a blind eye kubantu abakususe la akade ungacabanga ukuthi ungasuka khona bakubeka kwi-position whereby bethi hayi ke mfowethu awukuyobheka lapha ihlala lapha esicongweni ukuze uzokwazi ukuthi ke usirepresent ukurepresent abantu kusho ukuthi uyibona wena uqobo lwakho. Naba abantu bayaqashwa ngapha nangapha kade kuthiwani hayi lento lena nje ayikho right ukuthi nixosha abantu wara abantu kuliwa nelika illegal ukuthi bala ngokungekho emthethweni bathathela abantu abala ngokusemthethweni abazalelwe la abafuna ukuphila la abanenhloso ngezwe weba kwethu hayi kulungile sithembe nanga abangakaqashwa basazoqasheka njengathi sisazophuma nathi umkhankaso noma siyawuphuma nathi umkhankaso ngoba kushuthi nakuwona lama government departments government post aphuma njalo ngoma Friday ubona ama post esi-re-advertisiwe futhi uyabona kunabantu abaqashwayo kunini kwasesibhala ama test kunini kwasesibhala sihamba ama interview kunabantu kushuthi abavele nakhona la kuhulumeni abavele nabo bakhona ngokungafanele bakuma positions ngendlela engafanele banemsebenzi nje abaqualify ukuba kuleyo msebenzi nayo leyo njalo yenye izinto kuzokumele kuhambe kuthi makuphela lesimo lesi ibhekwe hey